Sanibona, phinde ngibingelele ngaleli thuba ngalomzuzu ngalesi sikhathi. Sibonge nje uNkulunkulu omuhle othandekayo, umsindisi obongekayo, ungcwele, oyikho konke kukho konke ngaso sonke isikhathi. uJehova umdali wezulu nomhlaba uhlezi esithandela konke okuhle. Esithandela ukusixwayisa, esithandela ukusiyala, ethandela ukuthi sibone la sibona khona kalofifi. Afuna ukusivula amehlo ethu, afuna ukulibele sifide ukherothi, sihlambululana amehlenu so that nizokwazi ukuyibona zonke lezi zinto, because it's all about ngelinye ilanga ukuthi uvuke and realize ukuthi this is the reality kahle kahle, this is fake kahle kahle. Everything ekhona lapha emhlabeni isine programming kakhulu ngendlela eyisimanga, but ikhona i-reality eliqiniso likaNkulunkulu, eyiqiniso ngempilo uqobo lwalo. Cause only when uthola ukuhlakanipha ngokwesaba uJehova, only when uthola ukwazi ngezinto zonke, uma ukhothamela umdali wezulu nomhlaba, yena yedwa ungamshebi nalutho. So isihloko sithi ngifisa sikhulume ngaso sithi qaphelani umoya wokukhwantalala. Qaphelani umoya wokukhwantalala, not just nomoya kuphela, but engakusho ukuthi qaphelani omoya. Bathukulile manje omoya abantu bakaNkulunkulu, basaphazekile manje emhlabeni. Kunemoya yamadlozi, imimoya yamandiki, imimoya yamandawe, imimoya yamanga, imimoya engcolile, imimoya yokubheja, imimoya yokufeba, imimoya yokuphuza, imimoya yokubhema, imimoya yani yokuhleba, imimoya yonke ikhwantalala, imimoya yestress, imimoya yezifo, imimoya yokuhlupheka. Kuningi imimoya ithukuliwe lapha emhlabeni, imimoya yokuthakatha, imimoya yokuthanda izinto, imimoya yokufisa, imimoya yokunganeliseki. Kuningi bantu bakaNkulunkulu, because everything is a spirit. So namhlanje ngifisa ukuthi siqaphelani umoya wokukhwantalala, awubiza phecelezi ngesingisi bathi i-depression. Umuntu abe depressed, azibukele phansi, azishaye yena ngeminjunju, azigwaze yena, azenze yena yonke into ezilimaza yena. Bantu bakaNkulunkulu, we need to know and understand ukuthi usuke ngekho yedwa. Because omunye umuntu uzathi nize nibone umuntu nje eseyibulala kanti lento kade yaqala. Usuke uqinisile, lo moya usuke kade waqala ulibe lomvakashela, usuke kade waqala ulibe lumhlebela, usuke kade waqala ulibe ukhanda relationship naye, ukhanda ubudlelwano obuhle naye, ngokuthi ulibe lumgxeka. Wenzela isiqinisekiso sokuthi ngelinye ilanga mase usufika uzoshayela sinaba, uzocollecta konke lokho ukuthi yabona-ke ngitshelile, uyabona-ke bakuzona ngempela, uyabona-ke akakuthandi ngempela, uyabona-ke abanendaba nawe ngempela, uyabona ukuhlupheka ngempela, uyabona-ke uyakhumbula ukuthi ngakutshela ukuthi lokhu kanje lo moya lo ukhona. And hlezi sazi ukuthi umoya ufana nomuntu, it's just like umuntu ekhuluma la eceleni kwakho, nomoya uyakwazi ukukhuluma endlebeni just like umuntu ekhuluma eceleni kwakho. So imimoya iminingi ichithiwe lapha emhlabeni, ukhulume nawe kube ngazuthi uyayicabangela, kube ngazuthi uyayihalela into ethize, kube ngazuthi uyayidinga into ethize, kanti it's just a spirit, you don't really need it. Awuyidingi kwanhlobo. So I had a dream, what is the date? 21 August. Ngiphupha, I'm seeing two of my cousins. Omunye umdala nomunye, I think mudala nje mhlawumbe ngo 4 years if not 5. The other one is younger. And bashonela abazali besabancane, quite actually kwashona umzali wesifazane kuphela, lo wesilisa okhona. But we know sonke when it comes to black community ukuthi umzali wesilisa uyakangadlala indima ephelele, noma edlala, but you know hlezi zoba nalezo inkinga lezo ithingameziso. So mangibaphupha lo mncane uzama ukuzibulala, and siyamfica uyakhuluma, mina vele ngashonela abazali, mina vele ngisihluleki, mina vele ayikho into engilungela empilweni, mina vele ngokuthi vele ngiyagula, mina ngikhubazekile, mina vele ngokuthi vele mina ngihlakaniphile, ngiphasanga ngisho esikoleni ngaxoshwa, mina vele ebala zonke lezi zinto. Ayikho into engilungela empilweni, anginamali, nginenkinga, kwayona le mali emele ngabe ngiphila ngayo nje ngenxa ukuthi ngikhubazekile, kwayona ngiyitholi ngenxa ukuthi angina ID. Mele ngithole ID, nobaba kangisizi, uma wami washona ngizolekelela ubani, ugogo uyagula, abale zonke izinto, a collection of things. And the sister omdala ngayo, she said, lalela, nami
I once had something like that. I once experienced a situation lapho khona ngifuna ukuyibulala. And she said, mina ngaze ngazisika, ngifuna ukuthi ngiqede ngami. But when I realized ukuthi akusize ngalutho, ngeke ngize ngishintshe. Uma akekho, inkinga ikhona, ukuthi kuwukuthi kukhona. And then I came mina ngowesithathu. And I said to her, umoya lo okuhluphayo, umoya lo ungcolile, umoya lo onamanga, okuqambela inkohliso namanga ngaso sonke isikhathi, ofuna ukuthi wena uqede ngempilo yakho, ofuna ukuthi wena uqede ngesikhathi sakho uNkulunkulu akubusise ngaso lapha emhlabeni. Lo moya lo ungawulaleli, ngoba ngeke uzusizakale ngalutho uma usuyibulele. Yini ezoshintsha? Yini ezolunga? Ngoba uzophelelwa impilo yakho nje kuphela. How about wazana because ukuyibulala abantu bakaNkulunkulu, it is a sin. Kuyisono esikhulu. Ngani noma kanjani? Ngoba uNkulunkulu usuke edalile ngithi edalela ukuthi umuntu aphile for this certain period of time. So wena uzothi akulungile ukuthi umuntu aphile isikhathi esingaka, kumele ukuthi uncipha kancane. Udalela 100 years wena 100 years wena ufuna ukunciphisa uyibulala usana 20. Cabanga ukhathi 8 years wonke. Yonke le journey uNkulunkulu bese afuna ukuhamba nawe emhlabeni. Wena wayikhatha yonke a full 8 years. And futhi ngumbulali. Uthini encwadini yakhe? La Exodus 20. Ungabulali. Ukubulala ukuze ube umbulali akusho ukuthi kumele ubulale omunye umuntu kuqala kuphela futhi, or ubulale enye into kuqala kuphela futhi. Nokuzibulala wena, you are titled umbulali. Because umuntu oqeda impilo, umuntu oqeda ngaye, you ushwankathela something somewhere somehow. So bantu baNkulunkulu imimoya ithukulile kakhulu lapha emhlabeni. Chithisa isakaziwe. And ibhizi iya collector. I-collector in situations ezenzeka empilweni zabantu. I-collector in things ezenzeka empilweni zabantu. So this izohlebela ithi yabona ke njengoba kukanje kahle kahle kanje, yazi wena enza njani enza kanje. So izinto eziningi abantu abaningi baye bangaqonda ukuthi zijule kangakanani. Because ngezwe into ikuhlebela kanye nje ithi zibulala, uyitshela ukuthi it's a joke. Azathi umuntu yazi ngayibulala mina. Yazi ngayiphonsa ngamanje. Ayitshela ukuthi ihlaya lento. Ayitshela ukuthi into engelutho. Kanti inkulu lento ijulile, and it's very spiritual. Kahle kahle for a matter of fact, futhi ube abantu abayibiza ngama psychologist. Abantu aba spiritual kakhulu. Abantu abakholwayo. Khona bezokwazi ukuthi if bekhuluma nalayo bantu, akhulume naye amtshela ukuthi kahle kahle idemoni lokuthi nokuthi aqeda amkhulekele. Ukuthi leli demoni leli lingalinge laba ne-impact empilweni yakhe. Amtshela ukuthi leli demoni ungalwa nalo kanje ngokuthi uthi cha. Lithi malikhuluma nawe utshela ukuthi angiyona leyo nto. Lithi limali izibulala uzitshela ukuthi cha, mina ngokaNkulunkulu, uNkulunkulu ongidalile, wadala izulu nomhlaba, akazange azasho ukuthi nje bese ngikubeka lapha emhlabeni, ubothi uma ukhathala impilo, ubhekane nezimo eziningi, wenze ukuthi nokuthi bese uyayibulala, utshele ukuthi cha, uNkulunkulu akazange azasho njalo. Ubothi uma ubheka inkinga, ubone ukuthi abantu abakusiza, ubone ukuthi vele wonke umuntu ubhizi nempilo yakhe. Vele mengangisizanga, it's not like wonke umuntu uhleze nayo yonke into ayidinga ngaso sonke isikhathi. Mengangisizanga imali namhlanje, akusho ukuthi kusasa uzobe ngenayo futhi. Mengangisizanga last time, akusho ukuthi nani next time ngiyaza ngisize. Lokho akusho ukuthi isho abantu bayangizonda, cha. I just asked for help at the wrong time. Udile nalo. A psychologist should be abantu abakholwa ngaleyo ndlela, abazobatshela abantu amaqiniso, abazobatshela abantu iqiniso eli deep, eli spiritual. Khona kuzokwenzakalani? Khona abantu bezokwazi ukudila nayo le mimoya, because we psychologist uzofika ukhuluma naye umuntu, bhala yonke into ekuhluphayo phansi, ubhala yonke into oyithandayo, ubhala yonke into oyizondayo. Uzoyibhala yonke lonto qhamuka idemoni. Lithi ya, uyayithanda lezi zinto. Hamba uyithola. Uthi uyazama ukuyithola akuhlangani, bese lithi yabona ukuthi usehluleki. Lizophinde likhulume the very same words akulimazayo, the very same words ongawathandi. But kudingeka umuntu oyi-psychologist ongumluleki wabantu, athi mekululeka akululeke ngeqiniso ngqo. Akululeke futhi akutshela ukuthi noma usuwedwa enza kanje, noma usulele khuluma kanje, khuleka kanje, dila nalento. Because I want to promise you, bantu baNkulunkulu, imimoya iyabaleka makusakhona abantu. Iyabaleka uma usasenkonzweni, iyabaleka uma usase kwi-prayer meeting,
iyabaleka makusakhulekwa, iyabaleka makusenziwa whatever. Iba wedwa-ke. Nansi. Hlala wedwa-ke. Nansi. Ikufuna ngale nkathi usubuthakathaka. Usuwedwa. That is why sidinga umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale nathi so that singasoze sabasodwa abantu bakaNkulunkulu. Ngoba masisodwa we are easily conquered. Masisodwa siyanqobeka kalula. So abantu abaningi bake bayitshela ukuthi lezi zinto ziyijoke. Lezi zinto incane. Hayi uyibulele ave hlanya ave isilima mina ngeke nje ngayibulala hawu ngishiya ingane zami usangene leyana emdala kangaka abantu ijulile kakhulu lento. Ayiyona lento ebenicabanga. People limit imimoya ngendlela eyisimanga. They limit imimoya ngemicabango yabo. Imimoya akuthathi kubeke ikususe kubeke. Imimoya ejule ngendlela eyisimanga iyaholana, ikhole uze uyongena. If ikwazi ukususa abantu imsusa umuntu ekhaya kubo, imhole iziyomfaka imhambise 20 kilometers ngezinyawo iziyomfaka emfuleni, imfaka empophomeni esisabekayo, imenza ngene phakathi ajule abese phuma nani ne-anaconda. Iyaholana imoya. So nizwejisa kancane nithi behla. It's not about a person bantu baNkulunkulu. It's not about a person. It's not about umuntu. Leli gumbi leli alazi lutho. Fana nendle ekhaya uzothi hayi shuthi ngenxa yosofa ukuthi it's not about usofa. It's about umuntu ongaphakathi. Akulona iphutha lasofa ukuthi awashwangwa. Akulona iphutha lasofa ukuthi awuqoqwanga. Akulona iphutha le-TV ukuthi ayicinyanga. It's all about umuntu ongaphakathi ukuthi yena wenza njani. Yena ikupha press ikupha ngapress ikuphi. It's all about that. So abantu abaningi uzobuka ugxeke hawu lo sofa wazashesha ukuguga. Ugugiswa ba ilabantu abahlala kubona ngithi. Ngizothi awu lo yamzimba nanani. Influence yemimoya engenayo to that body kulo mzimba. So abantu abaningi ba understand ukuthi lezi zinto ziyingozi kangakanani. Namanje kodwa ngisawubabaza umoya kaNkulunkulu okwazi ukufika ngomzuzu oyiwona wona. Umfica umuntu esethi ayilengisa. Uthi awu bese ukhuluma naye abese yehla. So uNkulunkulu ufika ngomzuzu oyiwona ngesikhathi esifanelekile ukuphulukisa nokusiza abantwana bakhe kukona konke abasuke bebhekene nakho. Nawe udlulisa amazwi akhe ngale ndlela. Kusuke kunesikhathi esifanelekile ukuthi afinyelele kumuntu thizeni lapho nalapho nalapho. The Lord knows. So ngalamazwi ngifisa siqonde abantu baNkulunkulu ukuthi imimoya ikhishiwe kakhulu lapha emhlabeni. Isukile emkhathini ize kubantu. Izobamoshela impilo zabo. Izobenza bazibulale bona. Because it's hard ukubulala. It's hard. But it's better ukuthi umuntu uminfluence ukuthi at least ayenze yena into. Njalo kumele kube iphutha lakho ukuthi wena oyenzile kumele kube iphutha lakhe so that sizojeza naye. Influencing ingane ukuthi bangumsindo. Ebeshilo uma ukuthi ngaba ngumsindo ngilele. Utshela ukuthi khayeza khala. Wenzela ukuthi kube iphutha lakhe khona mama ezoqhamuka kanjani ashaya ingane. So imimoya kanjalo ifuna uinfluence wena so that wena uzoyenza into. Isikutshelile yakuhlebela yakutshela konke lokho. Wena uzothatha isinqumo sokuthi ngiyaphuza lamaphilisi awu-50. So injalo nje noma ukukhwantalala khona lapho kuyona yonke le moya esechithisa ka. So kunomuzwa kahle oba khona welukuluku umuntu abanawo. Mhlasimpe uma esezwe izinto eziningi nezahlukahlukene. Uthi usalalele noma usezwe okunjalo ugcina usufikelwa umoya wokudideka. Because what is happening njengamanje? Ugcwele abafundisi, ugcwele abaprofeti, ugcwele zonke izinto. Yonke into iyifake. Abafundisi bayifake, amabandla ayifake, ukudla kuyifake, amanzi aphuzwayo ayifake, everything iyifake. So umuntu ungenayo uNkulunkulu uzogcwala ilukuluku. Athawe ma, shuthi kwesami umuntu kumele enze njani? Kumele aphile ngani? Kumele adle ini? Ayishuthi umuntu hayi ngcono afe. Yabo uma washo njalo uthi ngcono ngife.
usuke usuqedile, usuba prepare amadimoni ukuthi enze njani ayokuhlelela ukuthi wena-ke singakwenza kanjani ukuthi uzibulale. Whatever lento abayitholile ukuthi ikwenza uzufikele loyo muzwa, bazoqhubeka basebenzise yona becindazele ngayo, baqhubeke balandise ulwazi, qhubeke kube khona abantu abazokusabisa, balebe bekusabisa so that uzogcina ekuthenini ilungile-ke ngiyayibulala, ayikho lento engiyiphilelayo. Okucacisa ngokuphelele yazi bantu baNkulunkulu ukuthi sithi sihlalele ukwenza ikhophi yayo yonke into. Sithi ukudla sekuyifake, uNkulunkulu phela udalile ukudla wathi nazi izithelo ezimfino. But njengamanje sesithola amakabishi engazuthi plastic, sesithola izithelo ezifake, gross modified food. Everything is a fake because sithi sikhopisha yonke into engekaNkulunkulu. Yonke into ayisengoba injalo, but everything has changed, siguqukile. Ngaleyo ndlela umuntu uthi bebuka ebheka indlela uthando lungasekho ngayo, abone nendlela uluntu lungasasizani ngayo, ebese fikelwe yiwo lo moya wokukhwantalala ukuthi vele abantu abangithandi, vele abanendaba nami, vele ngizofa, vele ngimumbi, vele anginamali, vele lo moya libe umhlebele and ungahamba nawo for many years, 10 years. Ebese-ke usuyazi ukuthi mase usufika kangqingetshe uzobe usukubalela zonke lezi zinto. Mase ukubalela zonke bese uyabona ukuthi hayi ngempela uqinisile. Because kufana nasenkantolo, ukuze icala lakho liphatheke kudingeka ufakaza ngithi ongelela every kind of evidence, kuhlanganisa ubani utheni, umakhelwane wabonani yena, umphakathi wona umthatha kanjani, ukhule kanjani lo mntwana, kwenze ukuthi kubonakala ukuthi ngempela udlwengulile. Kanti cha. So amadimoni afuna ukulwisa abantu ukuthi bavele basheshe baziqedele bona izimpilo zabo, ngoba amadimoni ayazi ukuthi uma uyibulele ngumbulali futhi ngeke uzubona umbuso wezulu njengawo. So this is just a very short message bephuphe ngibe nalo ukuthi qaphelani, ungadukiswa imimoya, qaphelani ningadukiswa imimoya engcolile. I repeat, qaphelani ningadukiswa imimoya engcolile. Ithe chithisa kamanje, ichithiwe emhlabeni. Everything ezokutshela ukuthi zibulala, never entertain that because akona okwakho ukuphila nokufa, but ukaNkulunkulu uyena ophethe isandla sakho, uphethe impilo yakho. Yes, kuyokufica noma ikephi, but angafeli ezandleni zakho. Akungafeli ngawe ukuthi wena uziqedele wena impilo yakho ngokuphuza lawo maphilisi, ngokuziphonsa kuleyo bridge, ngokuzilahla eweni, ngokuzinikela kuphuza unamandla uphuze wesi, because i-overdose yotshwala ikhona. Uzinikele uze udle ama-space ubheme uphuze, that's an overdose. You are killing yourself. Udle into enoshukela kakhulu, uyidle kakhulu. Wenze njani uzigwaze wena, wenze njani ubeke isibhamu la, wenze njani, never. Ngisho kuthiwa umuntu othandana naye uyabona ukuthi ukonile, ufebile nanani, uvela uthi hayi noma kushiya athi angisakufuni sengiyahlukana nawe, usumfundisile waspenda mhlawumbe 200,000 kuyena, ebese enze njani uthi ngenxa ukuthi angikutholanga ayikho zokuthola. Cha, never have that idea in mind, but just know ukuthi umuntu uyaguquguquka, umuntu engenzana noma yini ayithandayo. Angaboni ngoba nakho ulahlekelwe 10,000 ebhenki bese uthi ayisho ukuthi ngempela susana ukwesaba, because le moya isuke izokulethela ukwesaba kuphela. Ukwesaba lokho ukuthi mina ngikanje, mina emhlabeni kukanje, shuthi vele kuzokwenzeka. Ayikho leyo nto. Let's wait upon the Lord. Uyena ozokwenza konke, uzokuphilisa konke. Asimlindeni afezekise icebo lakhe. Qaphelani umoya wokukhwantalala, qaphelani ningadukiswa umoya, ngoba ikhona isabalele, ilwisana nawe, ifuna ukubulala, ifuna uqede wena impilo yakho, ifuna wena ungaboni umbuso wezulu, ifuna wena ubhubhe njengayo. So asiqaphele abantu baNkulunkulu, noma ziningi kangakanani inkinga, noma uthwele ubunzima kangakanani, uney'ngane inqwaba, abazondli, awunamali, awusebenzi, but ngenxa yokuthi uyaphila, bonga lokho, jabulele lokho. Izinkinga ziyafika, izinkinga ziyadlula.
akekho ongabhekani nenkinga. Mengase kuthiwa uhlala nabantu abanenkinga emhlabeni, uzokwazi uzo-understand ukuthi kanti bengithi nginenkinga, hhayi anginalutho. People, they are hurt out there. People are broken. Baphukile abantu. Abanye sebezidumbu nje athi umuntu nasengilinde ukufa. Sengibone konke. As I've been raped for 20 years. Ngidlwengulwa yazi there are many cases and stories. Khona ngisho umama oseke wayedlwengulwa every day. Umyeni wakhe wayemqashela abantu ukuthi bazomdlwengula. Cabanga wayemqwayizisa engazi. So ngaso sonke isikhathi umama ohleze ephuza itiye ntambama. Mephuza itiye ubaba amfakela idrug alale. Kungena umuntu ezomthenga. Cabanga umkhwenyana edayisa ngonkosikazi wakhe. Afika azomthenga, adayisa umzimba. Nangakusasa kuzomunye for 30 years. Athi lo mama ebonile elibele banezifo nje. Elibele STIs zonke lezi zinto. Enga-understand ukuthi kwenzeka kanjani khuzulana nomuntu oyedwa. Kanti cha. Ulala nabantu abahlukahlukene each and every day. Indoda ibhizi idla imali ngayo. Imagine we live in times like that. Imagine isiphila esikhathini esinzima kangako. Bona soxa ukuthi ushoda ngo-10 rand. Ufuna ukuzibulalela lokho. Ayikho into engilungelayo mina empilweni. Awukanti kuyongilungela nini? I remember I just heard a guy waqathakelwa u4 rand phansi. Wathi ubheka wangawuthola. Wathi hawu kanti mina kuyongilungela nini empilweni? Ngo4 rand. O2 rand ababili. Really? People, let us open our eyes. Singabuswe umoya. Ngoba uzozibulala bese ayisola ngalokho. So qaphelani ngadukisa umoya. Qaphelani umoya okhwantalala. Umoya ethechithisaka ifuna ukuzoqeda ngawe. Kodwa qaphela wena. Uzivikele, uzihlenge, usindiswe. Wazana noChrist njengoNkosi nomsindisi. Because noma kufika ukufa kungafiki ngesandla sakho. Kodwa kufike ngendlela nangesikhathi esifanele esiyiso. Wazi ukuthi iparadise lapha kuyolinda khona ukukhala kwecilongo. Nkosi ibe nani nobusisi kakhulu. Nkosi insize ezintweni zonke. Iniphe ukuqonda nokuvuleka amehlo. Ngakho konke niqaphele nengizokusho kwenkosi. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok, uLishithemba, Facebook, Lishithemba Mzobe, Instagram, Lishithemba Wendy with IE Mzobe. Amen. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nkosi ibe nani, ngiqinise kakhulu. Manje uZiphathe. Amen.